Ngicela ngikubingelele lapho ngasekhaya. Igama lami nguThabiso wakacele iqumbasi. Ngikubingelela bukhoma ngaphansi kwe-channel kenkulukazi Uhlanga Media, sitholakala lapha ku YouTube. Igama lohlelo Why Mina, ebantwini bebonke kungani ukhethile ukuthi lobo buhlungu ubuzwise mina. Bafowethu siyabonga kakhulu ebantwini abasubscribeile, siyabonga kakhulu ebantwini abalikeayo before babukele nje uma ungena uqala uncafaze ulike. Siyafisa ngelinye ilanga sithi sino 100,000 nama viewers nama likes abe 100,000 ukukhombisa ngokusobala ukuthi abantu abafikile babukela ba 100,000. Ababukela abangoncafaza ulike abafowethu siyanicela phela ncafazana ulike, siyabonga kakhulu. Namhlanje ke ibhlungu kakhulu udaba namhlanje ngoba linokufa okuningi okuloku kutholakala la kulodaba, but egcineni ngosuku umuntu kumele egcine sizakele thina okwethu ukuthi sizolekelela abantu abadinga usizo. Siyabonga kakhulu, sihamba e-studio siyobheka ukuthi sibasiza kanjani. Mbukela sikubingelele lapho ngasekhaya. Sisekhona la kuHlanga Media kwi-Why Mina. Namhlanje futhi sisazolalela lapha indaba zabantu ukuthi ke ngabe zithini ezanamhlanje. Mfowethu siyakubingelela sakwamukela ohlelweni. Oh sanibona. Kunjani? Siyaphila. Siyaphila mfowethu nathi. Ubani igama lakho nesibongo? Oh igama lami nguPhilani Isibongo ngwakamsomi. Oh nomndayi. Hawu no siyajabula mfowethu ukwazi. Siyabonga ukuthi uhloniphe mfowethu ukuthi uzofika la. Ikakhulukazi nje ungazi ukuthi ubizelweni. Ngiyakhumbula nje behind sengixoxa usho khona ukuthi awazi nokuthi kwenzakalani, yadunyelelwa ngempela phela kunjalo. Yeah, but ke okubaluleke kakhulu ukuthi siyafisa ukwazi ngawe nje njengensizwa kaMsomi, sazi kabanzi njengawe ukuthi ubani osukaphi nokunye nje okuningi. Mhlambe ngaphambi kokuthi siqhubeke siye phambili nje kakhulu engifisa ukuqonda nengifisa ukwazi ukhona nomuntu ohlekisana naye. Ngiyaqondisa ukuthi ngiqalele phezulu kanje imibuzo yami. Ngiyazi ukuthi insizwa azivamisile ukuphendula kahle kuleyo mbuzo kanje, but ngiyafisa ube honest. Hayi. Ukhona umuntu engihlekisana naye. Ukhona, yebo ukhona. Alright. Usunayo yini umntwana? Umntwana yebo nginaye, kodwa akuyena lo walomuntu engihlekisana naye. Ingoba nje phela ngoba umama wa understand nami engimbekela into eseyenzekile kimi. Oh okay. Mhlawumbe ekhambeni kwesikhathi ngizofisa ukuyazi lonto, but abazali basekhona bona bakho? Bami yebo, abazali basekhona bami yebo. Wenzani, uyatohoza wenzani? Ya ngiyatohoza mfowethu, ngiyatohoza nje amatoho nje nawo. Bunjani ubudlelwane bakho nabazali bakhe ekhaya? Ubudlelwane bami nabazali hayi kusharp. Ayikho nje into nje mhlambe ngathi abanginakekela nje namanje mengithi hey gogo ngisashota ngeroll on, ugogo uyangihleka ngithengela iroll on yabo. Uyabona ukuthi ngiyinsizwa yombheme esayikhulele. Yeah. Manje ukahle ke bafu, bunjani ubudlelwane bakho noma wengane yakho? Noma wengane yami. But umntana uba wengane wami sowashona. Lengane kade ukhuluma ngawo ukuthi ikhona umawaya akasekho? Akasekho umawaya. Yini ndaba? Umawayo cathi esanda kumbeletha angazi noma kwaba khona inkinga abanayo, and then nami ngezwe sengifonelwa kuthiwa sedlulile emhlabeni, and ngalolo langa mfuthu ngangibhithanelwe ikhanda nami ngingazi nokuthi ngenze njani. Yabo kwase kuqhubaka isikhathi, maqhubha isikhathi ngaze ngathola umunye umuntu wesifazane engizokwazi ukumtshela zonke izinto ezingaphakathi la kumina. Awukahle ekukhulelweni kwakhe mhlawumbe azange kube khona mhlawumbe izinto ezima ezenza kube complicated ukukhulela kwakhe mhlawumbe, noma uqale sowuzwa sekuthiwa seshonile, noma ekukhulelweni kwakhe khona mhlawumbe boloku ukuzwa ngempilo yakhe nokukhulelwa? Cha, ake ngithi ngiyakhumbula mfowethu ngoba bezikhona yabo izinto, kodwa phela bengitshela ukuthi mhlawumbe lezi zinto zabantu besifazane mebemithi yabo, cause mina I think bongapheli 2 days or 3 days engangitshelanga ukuthi yazi kunento engimilayo mhlawumbe laswini, yazi ngizwe ingane ingasashayi, like mina ngizizwa ngidizi, like lezo zinto bengilindele alipheli usuku
mhlambe noma beliphela kodwa 2 days bengekuphele ngingatshelwa ngalezo zinto lezo uthi no ngiyagula baba namhlanje ngiphethwe ikhanda baba ngisacela ungithengele something yabo yisi kodwa phela bengitshela ukuthi vele abantu besifazane bekanjani mase bemithi uyazi ukuthi lezi zinto abahlezi beyidinge angizange nje ngigxile kakhulu kule nto manje washona ebeletha noma wabeletha kodwa kwadlula isikhashana mhlawumbe wabeletha wabese kwadlula isikhashana ke wabanjani nje kodwa wakhupha kanjani baba ngiyacela singayini kuleyo mfowethu ngiyamthanda lo muntu mntaka baba okay ngincese ngicabanga ukuthi isikhathi esibhlungu kakhulu leso nami nje ngiyazama ke mina bafuna ukuyifaka ezicathulweni zomuntu masikhuluma ngento uyabona ngiyazama nje ngakho konke ukuyifaka ngiyacabanga ukuthi isikhathi esababhlungu kakhulu leso kuwena so ingane la ikhona njengamanje ihleli kahle mhlambe since ngicabanga ukuthi mhlawumbe ke ngiqale ngibuza ukuthi ukuphathi mina ngiyazi apha nje ngendlela yami nemicabango yami ukuthi fanele ngabe kuphi kodwa ke ngabe ikuphi njengamanje hayi no ingane nami ikwena inami ingane okay kunjani kodwa ukuyikhulisa hayi kuyikhuliseni ingane kumina hayi no ku right even though bafo even though kodwa ngiyeke inkosi yami hayi no ingane right bafo right ingane nje yakhula kahle yonke isimo nje sihamba kahle no ngiyajabula kakhulu mfowethu ngiyangijabulisa ukuzwa lawo magama bunjani ubudlelwane bakho nabakubo kamawengane mhlawumbe ubudlelwane bakho nje nabakubo kwengane bunjani phela ake ngisho ukuthi ngathi ngokwami omunye umuntu angathi mhlambe si right mina ngokwami hayi ngathi asikho right because kunezingcingo engihlezi ngiyithola mfowethu yabo kuthiwa ngazi ingane kanjani ingane ngihlezi ngiyithola and futhi kwaleya ndawo nje abahlala kuyona ngangayithandisisi mina kahle ingako ngaze ngayithathela umntwana wami ngayohlala naye bahlala kanjani bahlala endaweni ngisho mina ukuthi ngathatha umntwana wami ubona bahlala endaweni kanjani ise hostel yabona nje futhi mowazi hostel ise hostel lapha so kodwa bona bakhululekile ngokuthi ingane ihlala kuwe bakhululekile ngoba nami yazi ngiyakhumbula ngisajola nemama like nalo ngangihlezi ngiquestion ngalo ukuthi uhlala kanjani la indawo kanjani le but ihostel labantu besilisa kunabantu besilisa vele khona kunabantu besilisa kunabantu besifazane selikhohle igama lakhona khohliwe manje ungitshele bafuna umbuzo sike sokubuze ke la kwisho ukuthi ekuthembekeni kwakho ungazinika bani nje kusuka ku1 kuya ku10 ngithembekile bhuti omdala kodwa phela zikhona ezinye izinto ezincane yabo nami ngibuye ngiphume ngaze eceleni yabo so I can say ukuthi mhlambe ngiyazinika u7 yabo 7 yebo kune video ke la ngifuna ukubukisa yona ntanga zamashini la kunomuntu okuyena osilokhuzela osibhalela ngicela ubuke nansi ivideo yakhe na uzongafazana othi ngingafazele nama ngiyanibingelela babukeli igama lami nguNonhlanhla wakwaNgwane ngibhala lolu hlelo ngoba ngifuna ukufuniswa ubaba wengane yengane yami ingane yami ngisho ngokuba ingane kasisi wami so kuningi engidinga ukuthi naye sikhulume naye sikudingide ngalolu daba ngiyabonga uyamazi lo sisi hayi ngiyamazi okay umazi kanjani ngathi umamncane ngoba ngicabanga ukuthi wezalwa kanye no yes into kanjalo ngiyamazi ngijoyina nganginakho ukumbona nama ngathi ngithi ngibaleka ngithi but ngiyamazi uyamazi ubudlelwane bebunjani ngaphambilini naye kusekhuluma wengane nje hayi ayikho into nje mina naye sikhulumayo it's just that mina phela ngangibaleka umengize ngangimhlonipha but wayengazi ayikho nje phela ngimhlonipha ngibaleka kuphinde okay ingane nje ubihlala kuwena njengamanje uyithatha kubani wena ngayithatha kubona futhi wathatha kuyena mamncane ngayithatha kuyena ayicela kuyena
Alright. Uma mncane ukhona around befisa ukukhuluma nawe. Befisa nje ukuba nengqoqo nawe, niqoqisane mhlambe nibone ukuthi nibekanaphi naye. Angazi ke noma kumayelana nengane, angazi noma kumayelana nomufi umuntu wakho lo ongasekho, but uyafisa ukuthi nibe nengqoqo naye. So ke mina ngicela kuwena ukuthi umuphi chance umuze ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Ufunani lana? Ilento efuna umnikezele yona ithuba ukuthi akhulume umuze ukuthi befuna ukuthini. Anganoma singamnika yini ithuba. Kulungile mteteleni. Usemthethela ngene. Sure. Ya mteteleni. Okay. Ake sibone ke la ukuthi senza kanjani. Yeah, sure, but for sure. All right, sure. Dadewethu kunjani? Ngiyaphila bhuti njani? Siyaphila. Uyena umfowethu lo? Yebo yena. Mfowethu uyena olokhuzane lo? Yebo. Okay, ngiyajabula kakhulu. Mhlawumbe ngoba sibukelwe abantu lapha emakhaya, igama nesibongo ba? UNonhlanhla kaNgwane. Oh, wakangwane. Okay, dadewethu. Kungani namhlanje sila? Ngize la ngoba ngicela usizo mayelana ngengane engangimboleke yona ubhuti. Oh, wambolekile ingane? Yebo. Ekabani ingane? Ingane kadadewethu. Yebo, ingane yazalwa udadewethu. Okay. Umbolekile ingane ezalwa udadewenu? Ingane yengane ezalwa udadewethu. Oh, udadewenu wazala ingane. Shuthi iyazaliswa uyena umfowethu? Yebo. Leyo ngane wayeboleka umfowethu? Yebo. Mana ungichazele indaba yaboleko wena uma wayo? Ingoba usiswa udadewethu kade washona. Washonela udadewenu? Yebo. Yo, engeke le story is complicated. Imake udadewenu washona? Yebo bhuti. Enengane? Yebo. Okay. Umfowethu wakhulelisa leyo ngane ezala udadewenu washona? Yebo. Okay, sengiyayizwa ke manje. Why ingane ikhuliswa wena pho uphuma wayo? Noma wayo ngebhadi ke bhuti naye washona. Indaba yini ufoniswa yini? Kwakune zinto ekukhulekeni kwakhe wayigula. Wagula. Ilobo lento baduyisho ukuthi be umuntu Wahlala wagula sasitshena ukuthi hayi uzoba right ekukhuleleni ngoba phela uyazi ukuthi umuntu umekhulele kuba nalokho. So kwaze kwafika isiphetheleni sokuthi azatete. Meteta nalokho kugula wazi washiya ingane isencane. Wadlula emhlabeni. Oh, manje ingane yasala nawe ngalowo ndlela? Yebo, wasala nami ingane. Imake waye uma wakho usekhona? Ugogo wengane usekhona? Cha, akasekho. Uma wakho ke? Yebo, ukhona usemakhaya. Yo. Indaba ungayisanga kuyena? Ingoba safika nathi la eThekwini size la sizohlala ehostel. Mesifika ehostel kwakuhlala ubaba khona la ehostel. Sifike lana ke sazohlala ke sasesa kwaba nengane manje ingane ngeke ngikwazi ukuthatha ingane ngise kumaye emakhaya. Yebo. Yini mhlambe sekhulile mhlambe ngeza kwazi ukuyiphatha noma yini inkinga ebangela ungayise ekhaya ngoba njoba sila eThekwini sizozama impilo? Yebo impela bandla uma ukhulile yena. Yebo. Okay, ubafo wayeboleka ingane kanjani like waye umuntu ozoyibuyisa noma mhlawumbe yayiyohlala kwakwenzakalani? Yebo bhuti umuntu ezoyibuyisa ingane. Ngoba phela usinayo unalo ilungelo ukuthi ngimboleke ingane ngabe sekuthiwa ngoba nakho uma wengane engasekho senqaba nomntwana. Awude kwazuka ubhlungu kodadewenu yena senesikhathi kwafika kwashona yena kwaphinde kwashona nengane yakhe futhi? Yebo. Ayo ukuphatha kanjani konke lokho sisi? Yebo bhuti wami kunzima. Angifuni uqamamanga kunzima kakhulu. Kunzima. Bafo yini lesenze ungasayibuyisa manje ngane? Ke ngithi vele bengikuhlonipha nawe uyazi ngiyakuhlonipha. But okuqala nje ukuthi ngibolekile.
Angiyibolekanga ma ingane phela yami iyadinga na ukuhlala nobaba wayo. Hayi bafo ngeke phela masukubeka kanjalo. Masukubeka kanjalo. Yes siya understand ukuthi eyakho. Bese ngizwa ngabe mhlambe ukulandelile nipho konke kumele ngabe ukulandelile ngoba mawuzela ingane yakho uhlawule wenzeni wena. Ngalapho bengiseseyinhlelweni zokuthi ngikwenze lokho. Kumele ngabe ingakhona ke phela ngoba useyinhlelweni nawo akakwenzi. Kodwa noma ngathi wengakhona kodwa ayidingi ukuhlala nayo baba wakhe. No, ungayibona phela njengoba bwayi akulona iphutha lelo kodwa hayi ukuthi ihlale nawe bebekhona abantu bakubukwayo. Awukwazi ukuhlala nayo ungakubhadalelanga ukuthi uhlale nayo ngoba phela unecala lapha kulowa muzi. Ngiyazi ukuthi wena nginecala. Yes. Okokuqala futhi into phela lengane yakhona lapha ingabe yakho biological but yona yala kubukwabo eyakhona. Umama akasekho. Ngiyavuma akasekho kodwa yakhona. Mama. Ngichere yami le yade ngincinisana nayo yona esengasekho. Ayikho emhlabeni. Manje ngoba ingasekho lokho kuthini? Cha no, nanokuthi iziningi izinto ade ngiyibuka mina lapha. Ngangimtshela nawe nomama sisathandana nawe ukuthi le ndawo enihlala kuyona it's very bad. But le kade mention uma ngane hostel is very bad le ndawo. For who? Yeah bad. Sengisho for ingane yami. For ingane yami. Ukuthi mhlambe noma iziqala izikhulu mhlambe lapho bafi ithi nje mhlambe 1 year and mhlambe months kanje nje iziqala ikhulu nje lapha ifake lento yomqondo lo walapha bengayifuneli lento leyo. So uthandana kanjani nomuntu ohlala hostel? Bocabanga ukuthi ingane mayizalo izohlala lapha ezulwini kodwa uma wayebehlala hostel? Sihlangananga ehostel. Bomcheck up. The time ngimshela sahlangana la eThekwini edolobheni. Phela kumshela emthandanile nani tshelo wena uthe wena kade umbona uma mncane wayo uyoyicheck ehostel. Yebo kunjalo sengiyasho mawukhulelisa kumuntu ohlala ehostel ulendele ukuthi ingane azoyizala ihlale yipi ayibeke emgwaqweni ahamba olale ehostel yena. Kunjalo ukuthi engiqale ngisho ukuthi ngikuthole lokhu vele bese ngikhiyana like ngakuthola singekho lapho ungitshelile wathi vele uhlala khona ehostel yabo. Sengaze ngifika ke nama hostel ngiyibone le ndawo mihla namalanga ngangimtshela ukuthi le ndawo iyabheda yabo. Umsebenzi abe usebenza bengakwazi ukuthi athenge umuzi noma aqasha rent somewhere. Yabona lezo zinto lezo imina ebengihlezi ngimadvisor ngayo. Even mina njengoba ngihlala lapha amasha I was always saying ko ma yabo ukuthi no nami ngifuna ukuyimela yabo ngibe nendlu yami yabo nami ngifuna nje ngibe umuntu wesilisa ngibe indoda one day yabo nginakekele. So bengihlezi ngisho lento le yase hostel ukuthi no akwazi ukuthi ngane nami ngakhulela lapha. Ngiyakuzwa ukuthi bohlezi ukukhuluma lokho kwase hostel. Kubalekile nakho. Masokukhulumeni lokho ukuthi kumele uyokhokha. Ngoba but nako kwezinye izinto ezibalekile. Wasokukhuluma ngiyakuzwa lokho ukhuluma kahle impela futhi ngiyakubona uzimisele nje ukukhuluma nje lokho kokukhokha ukukhuluma ngone ngoba phela manje ihleli kuwena ingane kodwa ibelonga kubona yabo phela la into yokuqala kumele uyicabanga ukuthi uma wengane yakhe akasekho ukuthi ihlala ukuthi yena ingane yakho uyinikeza uthando lokuthi ahlale nawe njengomuntu wesifazane kuyinceba ukwenzela inceba lokho ngoba eyakhe ingane nomuntu ongasekho ubhathi yena ngothanda nalo ngayo uyayithatha ahlale nayo akuplaniwe konke lokuhlala ukuthi izohlala ukuthi kumele ihlale ehostel mesho yena uthi plan yakhe bezazoyihambisa lengane ihambi emakhaya maseyikhula khona inkulumo engike ngaba nayo uthi bezoyithatha ingane ayihambisa nganoma nginamanga yena cha buta unamanga. Okay bofuna ibe neminyaka emingaphi mhlawumbe ngaphambi kokuthi uyihambise? Bengifuna ukuthi nje ethi ukhula yibo no 2 years 3 years ihambe ekhaya. Hayibo. Ibe no 3 years ihlala lapha ehostel? Yes bafo. Hayibo. Bana ngokwakho bofuna ehlale sephi? Yabo njoba mhlambe esesho kanje njoba ingakimini mhlambe nami bengayibuyisa iseno age kola ko 5 yabo 6 ikhupho ngicela ukuzibuzela kuwena nje iyakuhlula nilengane. Cha buda inhluli. Noma ngathiwa ke nivumelene nibafu ukuthi ngeke uzuyibuyisa? No asivumelananga khona intshontshile ke phela. Bengazi ukuthi mhlambe nalokho singathi ungitshontsha yabo. Uyintshontsho uyayiqhwaga akusiye yakho le ngane leya eyakho biological but iyona yalapha kulowa muzi akuyona yakini ayikho into ethi yakini le ngane ngaba igazi okunye akuyona yakini
Ya ungani okay lengane wesitifiketi nayo ivibiza isibongo salapha ibiza isibongo sakho. eyakhona ke nje Kodwa phela bafu hayi ukuthi nami bekusengizoyintshontsha mhlambe ngihlale sawuyintshontshile already bafu muthi uthi hayi ukuthi bozoyintshontsha sawuyintshontshile bafu yakwazi hostel. ngihlalile mina bafu hostel eCliplands hostel ngihlalile hostel eClip. ngihlalile hostel Kudala. hostel ayifana bafu ama hostel ayifana khulileke impilo hostel ayifana Hayi Ungasuka uhambe eDalton, usuke uhambe ukuthi awuyazi leya ndawo. Ayefana ama-hostel. Yabona kuleya mongena kuyaphithizela imjondolo ngalani uthi uyangena uhlangana nengane inquni izambela ngento yayo nje lokupheleza ngapha naka nabasifazane la ingane ezisencane azipentile azandelile ndeno expect ukuthi ingane amihlale lapha. Wakhuluma yini nayo sisi wakhuluma nosisi ukuthi le ndawo mina ngiyibona ingalungile ingane zukuthi nokuthi ngicela ukuyithatha ingane iyohlala ekhaya wakhuluma lokho Cha ukuthi iphutha libe lapho. okay ibuyise mawufuna ihambe iyohlala kini shona kusisi ukuthi akabuze ekhaya ukuthi yini ekumele ikhokhe ukuthi izohlala kini bese ukhokhe lonto bese uyithatheke ngendlela eqondile Ngicabanga vele bafu inkingi ileyo nje ukuthi kufanele eqale ngehlawule khona ngizokwazi ukuthatha ingane yami kahle yawo ngikhulisele ekhaya bathini sisi Mina ekhaya sengibuka njengomuntu omubi. Ngoba bayibuza ingane ngisho ukuthi ngayithatha nganikeza wena. Manje kufanele ukuthi manje ngibidayisa ingane ngakuphi ingane. Uyacabanga eyabani kanti uzozungiphe khona eyabani usunikeze mina imali mhlawumbe ngayidle emakhoneni uyabaza abantu abadala ukuthi babantu abanjani abakubheka ukuthi hayi ngoba uhlale elokushini kusho manje sengithatha imali ngayidle elokushini nabantu besilisa cabanga lengane lezikhumbuza umngane yala ekhaya ifana nayo so manje wona awusinike esinye isithombe kanti isona sithombe sesisele naso Ngiyaxolisa ukuphulula mina engikhumbuzi umuntu wami yebo yakho eyakho le ebafu wena indoda lalela mina meseduze kwami engikhumbuzi umuntu wami umuntu wakho muphi umuntu wami lo wadlula benishadile naye cha besingashadanga kodwa phela besinengane nje naye bafo ukujola nje kweingane benizijolela nenza iphutha nazala ingane it's not like manje ke mhlambe sekuumuntu wakhe benishadile benizithandela nje ngezingane zonke nje nenza iphutha nazala iphutha lakho ke manje futhi phezulu kwale phutha enalenza nazala so uthatha ingane ngenkane ngendluzulu uyibeka kini ofusha kukho right phela ufuna nibuye nitshela uqiniso ku wrong lento yenzayo akusiyi ingane yakho leya naku la ibhilo ngakhona ingane sibantu emhlabeni asifani anifani nangendlela futhi sicabanga ngayo nangendlela senza ngayo izinto sikhuliswe ngezinye izinto futhi yabo sibhilivela kwezinye yabona ke mawubhilivela la ubhilivela khona ubhilivela emangeni amanga la ubhilivela khona ingane bafo eyalana buyisa ingane yabantu uyilethe la wenze ngendlela eqondile ukuthi ingane kube yakho ukhokhe emakufanele ukhokhe bese uyayithatha ibuyele kuwena yeka lamanga waphilayo amanga la waphilayo yabona into ukuthi ingane yakho uzuthi ingane yakho ayikukhumbuli umuntu wakho umuphi umuntu wakho omuphi umuntu wakho baba ngisacela siyekeni futhi buyisa wena thatha ingane buyisa ingane mina ngifuna sivumelane ukuthi ingane uzoyibuyisa now yabo mola ukuthi muphi umuntu wakho yazi manje utshela umuntu engangithandana naye ubuze ngathi muphi umuntu wakhe engamzalisa umuntu engathandana naye I think kwaba isikhathi eside manje mozombuza ukuthi muphi umuntu wakho bafo you understand la uthando oqala you understand ngomuntu othandana uma uthandana naye njengoba ungibuza ukuthi muphi umuntu wakho ngikukusani mina nokuthandana khona lento ethi ma besikhula siba nokukhulu ukukhohliseka masingenile othandweni siyitshela ukuthi seku forever wempilo yethu lo kanti kusuke kuyinto edlulayo bese kulento edlulayo sibe namaphutho okuzala bese mase sizalile sicabanga ukuthi ke seziyasha wena usenamantombazana nje unomunye umuntu othandana naye manje mhlawumbe nawe usazohlukana naye lento leyo futhi nomunye uphinde uthola omunye kuyingoba nje sinokukhohliseka masingena othandweni wena wazikhohlisekela usabhizi futhi usagoloza ngokukhohliseka namanje ofuthi ku wrong ngiyaxolisa ngicela uyakhumbula ngikutshela ukuthi uyena umuntu owakwazi ukungithoba not ukuthi lento lengaphakathi kumina ithobekile ngenkathi ungibuza ukuthi ukhona nomunye umuntu osifazana ohlekisana naye okwamanje yena ukhona ukuthoba ngi understand not ukuthi niyathanda into ephilayo ingoba wayizokupholisa usuyibeka ngenye indlela kusho wena kodwa baba usuyibeka ngenye indlela uyena umuntu kodwa wakwazi ukukuthoba uyena umuntu owakwazi ukungithoba not ukuthi umsebenzi sewuqedile noma usaqhubeka no iyaqhubeka because lento le I think isikole singesize siphole mina usaqhubeka usakupholisa
Okay. Ngokwakho Understand? mhlawumbe ungasho kanjalo Yes, bafuna into engikutshela yona ngithi mina senza amaphutha phezulu kwamaphutha. Ukuthandana kweingane ezincane kuyiphutha. Phezulu kwalelo phutha siphinde sizalisane. Phezulu kwalelo phutha bese siyitshela ukuthi labantu sekwabizo siyaba owner nje ubukhuluma nje ukuthi umuntu wami. Nawe ukhumbuza umuntu wakho but lengane kahle kahle la ibhilonga khona ibhilonga la hayi kuwena. Wena uyintshontshile. Eyakho ngiyavuma ngeke ugazi yakho. Ufuna ukunderstand lento sikhuluma ngesintu la, sikhuluma ngobuntu. Eyakho ingane ngokwegazi kodwa kusiye yakho. Usisi uyayifuna ingane. Sisi ngicela ukuzikhulumela. Ngiyacela bandla angani noma mhlawumbe wathatha advantage ukuthi ngoba akekho umuntu wesilisa mhlawumbe okhona la ngihlala khona ngengazi noma mhlawumbe wangibuka wangeya angengazi nakhona kodwa mina ngakunika ingane ngenhliziyo enhle ngithi hayi ngitshene ukuthi ngiyakuzwela ubaba wengane nawe udlule kulesi njengadusha ukuthi ukade upholiswa amanxeba nami ngale ngane ngidinga ukuphola amanxeba. Hayi sevana kithi ngiyaxolisa ngiyakubona ubuhlungu. Ngiyazixolisela mfowethu kodwa phela iqiniso leli. Asikwazi ukungimasaja ngeqiniso. Manje kodwa yonke leqiniso senifuna ukulithatha manje sikube sengathi yazi like mina umuntu wrong like angihlangani nengane. No, sengibuza ukuthi bafo okay. What noma kuthiwa okay cala lami angikhokhile. Yes. Ngithathile ingane ngayithatha ngenxa ukuthi ngifuna uzohlala namancane anti yabo sengifuna ukuhlala naye wabe wathi ungitshontsha. Yes. Hawu kodwa ini mhlambe what if mina ngisazoyibuyisa ngiyazi ukuthi ngiyathethelana kodwa wena usuthe ungitshontsha. Okay ngiyadlula la. Uyicelile ngane yakwethu angithi yalethwa ngesithembiso sokuthi uzoyibuyisa ngesikhathi esithize. Awangayibuyisa ngaleso sikhathi sokuyiqhwaga. Ngoba awusavumela into ovumelene ngayo nabo awusayenzi sowenze yakho ukuyiqhwaga ke lokho. Ngoba phela wena awusathola ngisho emafonini kanti eqaleni bese kuthola emafonini ukukhulunywa nje kube kahle manje awutholakala indawo. Oh so ingako bongilethile la. Yebo. Ngoba nami ngidinga ukuthi ingane ibuye. Njengoba ulana nje iphi ingane? Phela ngithi wathatha ingane wena. Hayi khona isekhaya. Ikubani? Ihleli noma ekhaya. Okay. Bayayifuna ke nakubo kwawo la kubuka mawa. Abaphikisana ukuze ubone ukuthi abanankinga banako ukuboleka yona ingane. Bathi phela ibuyisele. Mawufuna ukuyithatha ngendlela eqondile, enza ngendlela eqondile uyithathe ngendlela eqondile ingane. Hayi kuyintshontsha nokuyiqhwaga. Once wakhokha sekuqondile ingane yakho. Wakhokha lento abayifunayo kubo kwayo. Okwamanje bakunikeza ngoba bayaqonda ukuthi ubiological father kuyona kumele ikwazi kumele iqonde ingathuki ngelinye ilanga mase kuthi ubaba wakho lingazi but iyazi ukuthi ubaba lo yabo ubaba lo ulungisile akalungisanga kodwa ubaba lo ikona uyibolekwa ukuthi ubaba wayo full time uhlale nayo kumele ukukhokhele phela lokho ingane yomuntu owalala nayo le wakhe ingane engakafanele ingane into ukuthi yakhiwa abantu abashadile siyawenza nje amaphutho ukuthi sizale singashadile kodwa ingane eyokwakhiwa abantu abashadile iqiniso futhi nalelo sinazo zonke ingane kodwa kuyiphutha lokho khokha ke phela ndoda bese uthatha ingane ngendlela eqondile ibuyisele okwamanje kubanikazi ba awukho umnikazi wayo manje bengicela mhlambe ngizoyibuyisa ukuthi at least emakhaya ke noma mhlambe nithola indawo niyaphuma kuneminyaka emingaki manje mina iyo kwengane lokwakho kuna 1 year nenyangana nje ikhona usanda kushona kanoma waya yebo usanda kushona ayi ngeke so it's close to lento la duyisho bafuna ukuthi muphi umuntu wakho uyazi into uthi ibhlungu kanjani bafu ngiya understand bafu ukuthi phela kodwa ngisho ngathi umuntu wakho mangingathiwa ubani ekumele ngabe uthi umuntu wami kakhulu phakathi kwakho nabantu bakubo abantu bakubo phela wena benitsangahlukana nawe but beyizoqhubeka ibe yabo seyihlukene nawe bengeke izihlukane kodwa nabo you understand ukuthi ngishiso yini kanjalo yes awukwazi ukugoloza ube ngaphezulu kwalabantu mayelana nokulahlekelwa labantu bayigazi kuyona wena bekuwumuntu wakho benithandana nje okuyinto ongayazi ukuthi beyizophela nini mhlawumbe beyizothi mase yizalile lengane nixabane uziqhubekele nezinye izintombi asikwazi lokho laba kodwa khona so uyalile beyizoqhubeka ihlale nabe yabo angithuyazi ukuthi ingane isamele igezwe njengoba uma waye ngasekho uzokwenza kanjani yena uqobo lakhe kusamele ageze naye ngendlela yakhe yebo bokwazi bona lokho baba
Bafo njengoba ngishilo ukuthi sibantu sikhule sahlukana sibelivela endaweni ezingafani so ya kwezinye nje lokuthi nami futhi kusafuna ukugezwa nengane kufanele ugezwe mina ngazi umhlawulo so mase khulunywa ngokugeza udlalela imizi nje wona bafo kodwa ke phela mfowethu bazokudodisa kancane kancane kuzogcina kulungile but okwamanje into ebesizele lokhu kwengane cabanga ukuthi ayikho into esixabanisa izobuyela ingane kuma wayo mhlambe noma at least azi kini ke ngoba akakwazi kini ukhombe kini ukuthi ayinake ekhaya azi ukuthi okay mekuthathiwe ingane ngiya lapha kulowa muzi ngiyoyilanda izobuya bafo futhi masisuka la njengamanje sihamba nawe naye iyolanda ngifuna sivumelane ngalokho kunjani akunankinga ne akunankinga okay dadewethu ngicabanga ukuthi konke kuhamba kahle yebo bhuti. okay ngicabanga ukuthi ilokhuzana feedback sobuye siyithola ukuthi kuhambe kanjani okwamanje igama lami mina ngoThabisa uQumba amaqumba nalaqumbi selesele lentaba siyahamba njengamanje sesinqawunqaweni masisuka nje la sesinqawunqaweni siyoyilanda sibone ukuthi ke ngabe kuhambe kanjani siyobuye nje no part 2 ukuthi kwahamba kanjani ngelinye ilanga igama lami ke sengilishilo ngiyabonga kakhulu igama lohlelo ihwayi mina kanti igama le TV uhlanga media xebu ngicabanga ukuthi kubhlungu kakhulu ngoba kuthinta impilo zabantu yabona ukushona nje kwamuntu ukuhleze kubhlungu ukushona kwengane iphindi ithi ishonelwe uma wayo kuphinde kushona yona bese ishiya intandane phezulu kokuthi nayo kade iphila impilo yomntandane ngingasho ukuthi umlando uyayiphinda nje impela kodwa ukulokuthi uthatha iadvantage yokuthi abantu besilisa kulowo muzi abekho uronge ngoba uyabona ukuthatha ingane kwalomfo ayoyihlalisa kubo azi ukuthi akahlawulile akenzanga lutho nje futhi hayi ukuthi iyabahlula kubo kwawo lengane bahlezi nayo but yena ukhetha izindawo ukuthi ngeke ihlale ingane yakhe ehostela ngeke ihlale ingane yakhe kuphi ukhuleliswa umuntu emazi ukuthi uhlala ehostela so ingane vele izohlala ehostela automatically if ukuthi yena akafuni ukuthi lengane ihlale ehostela akenze ngendlela eqondile khona uthatha ingane yakhe ihambe yohlala akekho umuntu omnqabele nengane njengoba bekwazi ukumboleka nje ingoba bayaqonda ukuthi yakhe ingane futhi bayafuna ukuthi iyazane naye uyabo ngabe kungcono ukuthi yena ulwele ukuthi abafuni nengane yakhe yabo nakhona futhi ngabe siyazibuza ukuthi hawu uzathi yakhe kangaka nje azagoloze uhlawuleni uyabo yebe yakhe siyavuma eyakhe kubalekile futhi ukuthi ingane yazane noyise into ebalekile leyo kodwa ukuhlala nayo enye into leyo ngabe kungcono mhlawumbe kube khulunywa ukuthi lo muntu ohlala naye mhlawumbe udakwa utshwala noma khona into wrong ayenzayo manje ayikho into wrong uhlala ehostela yebo kodwa ayikho into wrong ayenzayo ukuthi nje ke benokuthi ufuna ukuzikhulisela yena lengane ayihambise ithe ukukhula mbijana ukuya kubo ngoba uma wakhe sekhulile uyabo akanankinga nalokho kuse kuyinakekela nakho lokho ukuthi uyaqonda ukuthi belathi ukuyikhulisa kancane before ayihambise kuma wakhe uyabona so sekuthatha advantage lokhu nje ukuthi uvule uthatha ingane nokuthatha kancane nje umuzi womuntu ubona ukuthi abalungele bona ukuhlala nalengane umuntu oright kakhulu for ukuhlala nalengane wena yabo miningi imize eqhashazwa ngalesimo lesi esenziwe lomfana abanye abantu abayihloniphi ibizi yabantu umuntu uyakhulelisa nje emzini womuntu kodwa ebengawuhloniphi engenandaba nawo so ngibone ngazuthi kukhulu kakhulu ungawuhloniphi umuzi kulo mfana nabantu bakubo nje abantu abadala ukuthi ngasuka ingane ihambe yolanda ingane bona bangangeneleni njengabantu abadala ukuthi hayi no uhleli kahle inkosi yami ingane le ekhaya baxhumane bodwa nje bebadala bakhulume bodwa nje ngasese bebadala babone ukuthi babekanaphi nanokuthi uma kamfana enze nje ukuhlonipha ukuthi abafonele phela abantu bangalo ukuthi hayi no ingane ikhona kumina kungabe ngazuthi umfana wayithatha akwaziwa nokuthi waphelele laphi nayo yena njengomuntu omdala bekumele akhulume nabantu bangalo ukuthi hayi ingane ikhona uyabo ukuze nabantu abangale bakhululeke uyabo but ke ngiyajabula ngoba uyavuma umfana ukuthi ingane mayilandwe siyayilanda ke sizoyilanda impela ingane sibuye nayo siye nayo kubo kantombazana nabo bakwazi ukuthi bajabule but ke lokho siyobuye sikubone kwenye ilokhuzane episode it's just that njengamanje kuyikoba mina ngizihambela indlela zami but bakhona abantu abazohamba bayoyilanda babuye nayo
without ama-camera because nala siyakhona siyosebenza okunye futhi. Siyabonga kakhulu. Igama lohlelo iHwai Mina, igama le-TV Uhlanga Media. Thokozani Camako emakhosini Ndawuwe Shewe ngaze ngajabula ukunibona futhi again. Imini ugogo Nyuka Yamanzi. I am Indalo Enhle Herbs and Beyond traditional healer. I've been with Indalo Enhle for the past, I don't know, decades and decades. Kade ngaba khona la ekhaya. Ngiyajabula ukunibona ingane zakwethu. Namhlanje ngithi anginithulela indaba ezimnandi kakhulu lapho khona nizokwazi ukuthi nifinyelele khona la ekhaya. Indalo Enhle Herbs and Beyond isinesitolo sayo esithi yona. Futhi angifuni ukuthi isitolo ngizothi MS ethi yona laphayana ku 30 Dula Oma Lane laphayana enkabeni yeTheku ku Smith Street muhamba kahle laphayana ngase check uzobona lapha kuno Shoprite ngaphesheya usondele ngala uzobona uChicken Licken not ka Sangro House ngane zakwethu. It's Chicken Licken bese ne passage lenkantolo in between lapho ungena straight kulelo passage liyoze likhiphele egcineni yilapho khona uzotholana nathi ke lana ke unelungelo lokuthi ufike uzoyithengela ngendlela ofisa ngayo noma ngabe yiliphi ikhambi lesifo esesikuxake ngalendlela uyakwazi ke ukuthi uphumelele uzoyithengela la njengoba usukuyithengela uswide stolo ngane kwethu ngiyazi iningi lenu niyangifuna gogo kuphi kuyenzeka ke ukuthi mhlambe ningakwazi ukuthi ningithole but manje senizongithola kalula futhi asebeyiqalile i-treatment yabo baningi ke sebeyiqalile ningakwazi ukuthi maniseThekwini nidlulele nje maniyothenga igrocer umuntu ayiqubulela ibhodlela lakhe ahambe nalo. Namhlanje ke ngifuna ukunibonisa ke inhlobonhlobo zamabhodlela esinazo la ekhaya. Niyeke ukuhlala ebhodleleni elilodwa ngoba nabona ibhodlela elilodwa maningi amabhodlela la ekhaya. So into engizoqala ngayo ke ngane zakwethu lana ke ngizonibonisa amanzi alwa nezifo. Kunamanzi ke la ekhaya wena uzozibonela nje ibhodlela lamanzi uthi awugogo yini manje le ungathi uvula amanzi impopini cha imbiza le ikhambi leli lilwa nezifo ezingaphakathi kwena ungaliphuza nobaba nomama nomndeni wonke la ekhaya. Sesikwenze kwabalula ke ukuthi nawe ukwazi ukuthi uafforde because abanye bayakhala ukuthi leli elikhulu gogo liyabiza Nkosi yami siyafuna nathi ukuphila kodwa hey Nkosi yami liyabiza gogo senze kanjani. Lana uyakwazi ukuthi utholele ngaphansi kwalo uqale uzwe amandla. Lamanzi ke ngane zakwethu ayakulekelela kakhulu kuzo zonke izifo ngisho nezifisa ukuzoqala lo u-stop sign ayiqhubeka ziyindawo uyakwazi ukuyifikela esitolo uzoyithathela wona amanzi uyikhokhela uyiphumela uyihambele njengoba usuku uyoyithengela impuphu yakho. Ngingami ke lapho ke ingane zakwethu ke ngiphinde futhi ngizokhuluma ngani nakho ke ngikuthanda kakhulu ke kunakho konke ayikho into engiyithanda njengomuntu wesilisa okwazi ukwanelisa unkosikazi wakhe. Khumbula ukuthi obaba bandla nezistress, obaba bayabhema, obaba bayaphuza, obaba baneyinkinga khona ngisho obaba bagembulayo umuntu ahlala ekhasini ukuze kusemnyango. Kuyenzeka ukuthi zonke lezo zinto zifike mhlambe zilimaze induku. Khumbula yinye induku ke ukushaya umuntu wesifazane yinayi. Induku ke Nkosi yami mangabe kuyafika ukuthi iyalimala thola nali ibhodlela elizokulekelela leli ibhodlela elilekelela obaba ukuze bakwazi ukuthi bathokozise omama. Umama kashawa ngemvubu yinye kuphela futhi iyimvelo and iyindalo ayiqiniso kwabhatata ohlaza ke baba ingakhathali imendleleni. Ngikhona futhi nalapho ngizokulekelela ukwazi ukuthi uyisebenzise. Ngingamanga ke lapho ingane zakwethu sesihlinziwe sibaningi niyahlinzwa kuthiwa niyafa ama fibroids ama cysts yonke into umuntu udatshulwa ka5 ka30 ka1 million ngesikhathi kodwa wapheli. Yini eyenza ukuthi angapheli kuwena? Ingoba inhlamvu noma iroot yawo isakhula ngaphakathi kuwena ilwa nenhlamvu yama fibroids iphume iphele ngakuwena. Lapho ke indalo enhle ingena khona ke sithandwa sami. Lana ke ingane zakwethu ke ngisanakho konke ngisho ibhodlela lethu elifamous kunawo wonke ibhodlela lamakhuculula kanye nebhodlela lethu lavuka sebedelile. Amabhodlela eniwathanda kakhulu nawo ngane zakwethu uyakwazi ukuthi uwathole at a much more affordable price compared to lewa ukade uyikhokha ekukhalisa. Uyakwazi futhi nawe ukuthi uyitholele uwalke futhi uzoyingenela la isitolo ulithenga uyihambele Nkosi yami. Kanti kangibavaleli ke ngaphandle abangahlali ke la eThekwini ingane zakwethu uyakwazi nawe ukuthi ulithole if you outside the province because icourier isamile futhi sayimahala. Within the next 1 to 5 working days you get amakhambi wakho to your doorstep.
iwasho zonke ngokuhlukahlukana kwazo zisakhona. Ngibonge kakhulu kune nonke futhi enilandela ngisho imigomo yokusebenzisa iwasho zala ekhaya. Nakhona uyakwazi ukuzoyifikela lana uzothatha ke ingane zakwethu noma ngabe liphi ikhambi lakho lifunayo, noma ngabe uphethwe yini esihlule yonke into. Noma ngabe uphethwe yini esihlule yonke into, khululeka. Uyakwazi ukuthi ufike la ekhaya sikwazi ukuthi sikulekelele ngako konke. Inkinga zokuzala, ilwane, ushawe izilwane, otikoloshe ekhaya, abantwana balali. Mhlawumbe unenkinga awukwazi ukuthola abantwana. Maybe unenkinga ekhaya manilele kunezinto ezigijimayo, kunezinto ezenza izinto esingayiqondi. Ngikhona ngisebenzise. Uma ngabe ufisa ukuze esitolo, uyakwazi ukufonela le number 031 574 5489. Ile line yethu ngizoyiphinda 031 574 5489. Kanti bofuna ukuWhatsApp for our shop assistant ungakwazi ukuthi umthole ku 061 585 6964. Again, it's 061 6585 6964. Kanti bofuna ukuxhumana nami directly kube ukuthi ukhuluma nami gogo nyoka yamanzi directly, ungangithola ku WhatsApp wami. Inamba yakho nedumile u073 324 9257. Outside of Durban, siyakukhoriyela mahala within the next 1 to 5 working days. Khumbula uphethwe yini esehlule yonke into, bona abantu bazophila. I am Indalo Enhle Herbs and Beyond. Ngiyabonga. Thokozani Camacco, Ndauwe Shewe, Akwande Emakhosini, sanibonani. Igama lami nguBusisiwe wakaZulu Isibongo. Abanye benu bangazi ngogogo nyoka yamanzi. I am Indalo Enhle Herbs and Beyond traditional healer. Ngingahambi ngedwa ke, ngihlezi ngihambela no traditional doctor human plumber Fatsha Khoza. Namhlanje nginezindaba ezimnandi kakhulu kunina. Ngifuna ukunazisa ke ukuthi asisekho isikhathi sokubhiza ulinda mina ukuthi ngikuphendule ku WhatsApp. Uma ufuna ukuzothenga la ekhaya sesinaso ke isitolo. Ungasithola lapha enkabeni yeTheku ku 30 Dula Oma Lane. Kulapho ke Nkosi yami phakathi kwepassage la ka Shoprite nenkantolo. Ungene ngalo straight uyozuphumela ekuthina, uyozwa ngamakha nokunuka nje kamnandi ukuthi hayi sengifikile ke ekhaya. Kwaba kude ke nathi iCourier isakhona namanje isamahala 1 to 5 working days ifika qathatha imikhiqizo yakho ithengile namakhamba akho. Uma udinga ukuxhumana nathi ngala ungasithola ku 031 574 5489. Ngiyayiphinda futhi 031 574 5489. Uma ufisa ukchatha nathi usibambe laphayana ku WhatsApp, uviwe nama status, uphinde ubone nemikhiqizo yethu esiposta njalo, ungasithola lapha ku 061 585 6964. Ngizokuphindela 061 585 6964. Kanti ke le number akuyona kuphela eyokuthi uchathe nathi. Uma ufuna ukuxhunyaniswa nami directly uza eMakhosini bazokwazi ukutransferela kumina. Kanti ke uma ufuna traditional doctor human plumber Fatsha wenze show phethe wonke amamiliyoni nakhona bazokutransfera kuye. Sengijahe kabi ukunibona. Ngiyabonga, ngiyanthanda. Iminyango ivuliwe Mondays to Saturdays, sikhona silindele wena. Khumbula bona abantu bazophila.